Abokuqala ukwenza ugrade 11 kulesikole ngonyaka odlule sebenza ibanga likamatikuletsheni manje. Eminyakeni edlule bebephoqeleka ukuba bayokwenza lamabanga kwezinye indawo ezikude nale ndawo yakwaNqundu. Lokhu ke umphakathi okhala ngokuthi bebebuya nezisu kanti abanye bebekhetha ukusiyeka isikole. Ngonyaka odlule umphakathi walapha uvale amasango lesikole ufuna ukuthi kube khona ibanga ugrade 11 no12. Ukuba khona ka grade 12 la kaNqundu kwangijabulisa kakhulu ngenxa yezimo ezithize njengokuthi lana kaNqundu kukude futhi umgwaqo asinawo. Manje malini izulu asikhona ukuthi sihambise ezikoleni ezikude. Lana nje esikoleni sijabule kakhulu njengoba sekukhona ugrade 12 sesiyakwazi ukuthi nathi sisuke eduze emakhaya sikwazi ukuthi size la noma zikhona ikhalo ezinazo. Umphakathi uthi nakuba kwanqoba empini yawo nomnyango kepha kusekhona izithembiso ezisasele. Wayitho ngqongqoshe uzosinika abo 4 bagcina besilethela semabili. Manje lokho nje kusibeka ukuthi kucindezelekile ngoba kwalona leli class elivula ugrade 12 alinayo nje indawo kodwa kuyapitshaniswa ngoba phela la amaclass amabili agcina ethathwa ugrade 11 ngoba wavele eminingi kwafika nalesifo kwese covid kwafaya beqhelelane manje nje sekuyazameka nje ukuthi ukupitshanise sibulale nama-library esikoleni awasekho sifake ingane. As it relates to ama-mobile classrooms sisakhona ukuletha amabili njengamanje because kunohlelo lokahulumeni lokuthenga noma ngabe yini nje ethengwayo kwahulumeni. Umnyango uthi usenhlelweni zokuhlukanisa lesikole kube khona isinamabanga aphansi nesinamabanga aphezulu. Eyindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eNkandla.